Hlale kuyintokozo ukukhuluma nawe ku channel kama Pastor. Sicela ke ulike le video, lesicela usubscribe, sicela ukuthi unikele at least ngo-9 every month by ngokuthi ube member kona ke channel. Kanti you can also use the account number contribute ngalunga ungakwazi ukucontribute ngako. Uma ungazange ucontribute wena ke akekho zo contribute, so please contribute ngalunga ucontribute ngako. It serves as a motivation and it shows that you value the content, the information and the time we're giving you. Namhlanje sibheka la usiyethaba jubilant uthi ngiyabingelela ngisacela ukubuza uchazani ini ukuphupha ke inhlwathi nembalabala zisekhaya bese ke ngiyazisaba mina kodwa ngiyazile bese kumfowethu eshaya yodwa ezinye sicasha. Asibheke nje inhlwathi in general yonke yize singesichaze konke, but ngicabanga ukuthi kubalekile ukuthi sikuveze ukuthi inhlwathi kakhulu iyaminiswa nedlozi. Esikhathini 2 inyoka iyabaniswa nesitha futhi, oshuthi inhlwathi sengavela njengedlozi, inhlwathi sengavela futhi ngeyithiyo ethile empilweni, inhlwathi sengavela njengesitha esithile empilweni. So number 1 asithi thina ukuphupha inyoka noma kasithi uphawu olungelubi uma ubona inhlwathi, ngoba lokho uma ingakwenzi lutho kuvama ukubika idlozi noma ukuthi wena wembethwe idlozi lobungoma, yabona. 2 uphawu oluhle uma ubona inhlwathi futhi ingakwenzi lutho olubi, ngoba luvame ukubika isimo senhlanhla enkulu esuke iza kuwena. Number 3 uma uphawu sithatha njengolungelubi uma ubona inhlwathi ikulandela ngaphandle kokuhlasela, ngoba lokho kungasho ukuthi idlozi mhlawumbe lisesithendeni zakho futhi kungenzeka lifuna ulandele ubizo, okungenzeka uloku uziba lo bizo, yabo. Number 4 uma uphupha ke futhi inhlwathi sithatha njengophawu olungelubi uma ukuthi inhlwathi iphakathi kwamanzi, lokho kungabika ukwembathwa idlozi lobungoma futhi elihlambulukile. Kungenzeka le dlozi mhlawumbe likwembethe kuyelinye elihlambulukile njengamanje, kodwa uma isemanzini angcolile kungenzeka kukhomba ukuthi kungenzeka idlozi elikwembethe idlozi elingcolile nelidinga ukuhlanjululwa. Number 5 uma uphupha inhlwathi sithatha njengophawu olungelubi uma inhlwathi ikusongile futhi kukhotha kepha ungalimali futhi ukhululekile, ngoba lokho ngasho ukuthi wembethwe idlozi futhi likwengamele liphinde lakuvikela noma likuvikele, yabo. Number 6 uphawu olungelubi uma inhlwathi kujaha. Empeleni uphawu olubi uma ikujaha, iqosha, ikuphoqoza noma ikugwinya, ngoba lokho kusho ukuthi kumele mhlawumbe ulungise igwegwe zakho, kunezinto mhlawumbe ungasihambisi kahle wena mhlawumbe nethongo, so kungenjalo uzobhekana nolaka mhlawumbe lwamathongo noma nolaka lamadlozi, yabo. There are certain things that you need to fix, you need to align yourself, otherwise you uzobhekana nentukuthelo noma ke nolaka lwedlozi, yabo. Number 7 asikusho futhi ukuthi uma sithatha njengophawu olubi futhi uma inhlwathi ikujaha, iqosha, ikuphoqoza noma ikugwinya, lungabuye luchaza ukuthi kumele mhlawumbe uqaphele futhi ukukhuleke ngamandla, ngoba kunezitha ezikuzungezile noma ke kunomuntu omkhulu oqavile omubi owumkhohlisi futhi oyingozi futhi nokufisela okubi empilweni. Number 8 singasho futhi ukuthi uphupha inhlwathi sithatha njengophawu olubi uma inhlwathi ikusongile futhi ungakwazi ukuphunuka. Ungasho la ukuthi njengoba uzobhekana nengozi ethile, uzobhekana nezinkinga, uzobhekana nezithiyo ezinzima ongeke wakwazi ukusixazulula kalula. So futhi sithatha njengophawu oluhleke uma ukuthi inhlwathi ubona uyayibulala iyafa, noma omunye umuntu uyayibulala lo nhlwathi leyo iyafa, noma ezinye ziyabaleka ke ziyacasha, ngoba lokho ngasho ukuthi mhlawumbe kungenzeka izitha zakho zizonqotshwa, nenkinga zakho zingase iphinde zishabalale,
esikhathini esizayo noma njengamanje umuntu ubhekene nenkinga futhi uma unenkinga ubhekene nazo noma nezitha lezo zinto zizonqobeka kalula futhi izinkinga zakho zizoshabalala. So siyabonga kakhulu ke ukula kakhulu nje